Igama lami ngingu-Andile Wakangcobo Nonezo MC Pholobas ohlelweni Solve for X sisolva uX kanti i-channel yakho siyabiwa TV1 mhlawumbe uyaqala ngqa usibukele sukela namhlanje sicela wenze sure ukuthi ke uthinta usubscribe button uguqule from red ubheke ugrey ube ingxenye nawe ekubalweni nama shareholders akasiyaviva TV1 uhlelo sikuphathele lona ke njengoba shilo sathi Solve for X lapho khona sithi ke impela uX namhlanje siyawusolve upcom angihambi ngedwa ke namhlanje ngihamba ne guest yethu ezosinikeza lokho kungumongo walolu hlelo ahlabele phambili ke sikhulume nawe umbukeli lapho ngasekhaya nawe futhi ukhulume kanye nathi sihlangane lapha ya ku comment section ufake yakhe comment ukuthi lolu daba uluzwa kanjani mhlawumbe ngingangeneleleka kanjani kulona yini wrong yini right wena ubuka lokhu okusho nangu ehleli naye namhlanje kunhloboni kunjani kungase kwenze muphi umqondo kuwena kuzosiza ngani mhlawumbe kuloyo bekukhulunywa ngaye yini ebengafanele ayilungisa ukuze izinto ikwazi ukulunga uma Solve X suke sikhuluma ngothando oludala kodwa kwahamba kwazi kwafika isikhathi la khona elibamba khona uretirement shoot laphela siyabingelela sekwamukela uSeviva TV1 sikuphi ithuba ubingelela ababukeli emakhaya yebo sanibona balaleli kuyintokozo ukuthi sikhulumisane nawe namhlanje ngizocela nje ukuthi ukhululeke uphakamise nephimbo lakho zichaze kubantu ukuthi ubani wehleli naye namhlanje Ngihleli naye balaleli nomfundo wakangwane nomfundo wakangwane konje abakangwane abakabani bakahlongwane uzothi omunye umuntu ongwane ohlungwane bapi labo hlungwane bahamba bezofika kokhanyile uhlongwane bafika ukhanyile ngomkhulu nokulamana kobaba komkhulu okay right ahlabele phambili ke sisolve X namhlanje ubani lo X wakho ubani lona esikhuluma ngaye namhlanje usibangani wakashazi sibangani shazi yazi nani bangani kodwa before story nani bangani kukhona ukuthi uzosolve X ukhuluma umuntu esenahlukana naye ake usithathe usibeke yini le eyenza ukuthi umthande nize nithandane nje yini oyibone kuyena wachazwa yini nafika kanjani esigabeni sokuthi nithandane wathi sakhuluma nami nje wakhuluma nje kubhodo okuthembekileyo way right emuhle ezothile so wasuthathwa ilokho wathathwa ilokho nami ngimbona umuntu right kwakuthatha isikhathi singakanani ukuthi uqome noma ke ugcina uwile ezandleni zakhe kwakuphela unyaka nje saloko encengile yazi kwakungumuphi unyaka nathatha leminyaka emingaki nithandana kwaku 2000 kwaku 2000 shuthi cishe iminyaka manje sengu24 naba abantu abazanayo nithandana futhi ningathandana uyakhumbula ukuthi ukuhlukana kwenu kwaba umuphi unyaka hlukana 2014 kwaku 2014 shuthi iminyaka cishe yaba u14 nisothandweni seneminyaka manje eminingi phela ningasathandani yini enhle ke oyikhumbulayo sekuyenziwa yileli isoka usibangani usazela ingane yokuqala waqala umuntu oza kahle impela wayondla ingane yawa right the manje esibili waqala ukushintsha hayibo lithola umntwana wokuqala wayondla yemadoda engakangena otshwaleni oyitsizwe yayiphuza nje othese ngelotshwaleni nawo utshwala nje kokuyinto yakhe lalanga lwepho kangani awusoli ukuthi mhlawumbe kunesandla semfene ekutheni nagcina ephuza kakhulu ngiyacabanga ngendlela wayiphuza ngayo akekho nje futhi engamfanisa naye ngoba wayiphuza okomdlulele ephuza abuye ebusuku nango2 mayifika ke ebusuku kwasefuna thina sivuke nengane sime ngenyawo hawu ingane njalo lengane senomntwana indle yonke hawu sefuna sijombe sibaleke khona nje ilanga wakwangikhipha ngisemanzini ngigeza hayibo enqomo aphuma ke enqono ngasizwa umakhelwana nginike ingubo ukuthi ambathe uthi enqama ela ngobhushu ngijaha ngobhushu ke lapho udakwe kahle mayefika nje wayenomsindo ongasukumi phansi ongazi osohleli nje usemandlebeni kumanje imfihlo zakhe ngoba phela ukubaze kwakho ungaqoki into efanele yaziwe uye yedwa ayithakasele futhi yena yedwa akanandaba ukuthi ibonwa abanye abantu akanandaba uziphuzela utshwala lakhe phela mawuthola mhlambe sebudamkile utshwala uthi kudalwa yini lokho and wayevela kuthula ungathi akezwa ngoba yakhe yambuza
ungasazi ke manje noma ucabanga phela ihlelo ukuthi hayi usekuyile isibili kona ingane athi ngizonibulala nengane zakho manje mayithule ke sengasaphuzile ngakusasa ungazi noma ucabanga kona ukubulala noma ucabangani ugcine somesaba ngoba wayithi mephuzila khipha amehlo wonke abebovu kebe ubona ukuthi sowuyamsaba kwawena nje bayikwathi wanyakaza sesilala ngokuhlukana nakulala nengane nalale lo mbhedo ngala wawumjondo lezo inkinga iqala kakhulu sekukhona ingane yesibili okay la sengenotshwala empelake ngoba hayi ke sesilala ngokuhlukana futhi masilala ngokuhlukana mayengiyakaza lo mbhedo wakhe sefune nathi ngifuke ngihlala ngezweni ngoba nimazi ukuthi umyakaza wenzani ucabangani ngoba suthukizana manje ngithuka uhlala ukade ukuthi kwenzakala nomsindo wakhe nje wayiba nawo akumemeze uze ukuthi amandla bagcina sengasezwe sokuhlela ikhala lomsindo wakhe yemadoda manani leli soka likushela lalikuthembiseni yini enaniphokophele kuyo ukube zonke lezi igameka zenzeka wayethe kahle esashela ngathi wathi ngimkhulelelwe ingane mangikhulelwa uzuyovela ekhaya okay hayi wayethembisa ukuthi uzokulobola wathola umntwana nawe walutheka kakhulu ngalutheka phela kamiyazi unenhloso zakhe manje yesibili wena ngoba usubonile ukuthi ayakayi kuyolobola kuleyo nkala photha kwale yesibili yave ngoba vele zezilamane eduze shana minyaka u3 okay ungabe uyajabula ke manje uliphinda kabili ilobolo hawu shintsha kakhulu umuntu yemadoda njalo ukuthi hayi ke wayesigqugqumisa ke sezithanda ukukhula ke nazo sezikwazi ukubaleka athi mayengena eminyango ngoba ukubanga lo msindo wakho sekungani sezojomba eminyango siyazi nami sefuna ngilandele ngoba ngiyazi ukuthi vele induku yodwa nje eshaya endlini yabo ingane ithi ngisho ukulungisa ukudla nje endlini sengasakwazi ukuthenga ukudla kodwa ubuzwa wayithushisa izinyama ngale ithi ingane uzibona emzini yabantu kudliwa zithi zona out seyihalela ngayinyama ngizothini nami ngisebenza angibamba itoho engangithola nje eWhitebank ngaleso sikhathi usuku olulodwa lesihlanu nami manje ngenze phela ngithengele ingane lenyama yena mayithenga inyama uzofika ne-tray lomqala nakhona futhi ufune yakhe beningi wayelo mqala le ngoba ngashumezela uthi mangole mamoso uphakile wabeka mhlamba akekho phela sematshwaleni ubeke yona lemqala yakhe ingane nazo phela uzifakelile ngiwakuncama ngadli mina umqala ke vele niyayazi nanithi baningi mhlawumbe baniqale u4 6 sefuna ngifakele ingane ngifakele yena ke mina ngicama ngidlela amazamba noba igrosa yakhe kwakuyimpuphu namazamba lento yazi ukuthenga impuphu namazamba kwa ngemqala ngelanga nje kodwa yena udla izinyama ngale adla khona ashisa khona abuye ke nebandla lakhe ke lotshwala ke bahlanganisele utshwala badle nenyama yakhe uthe umfuka abantu lo isibongo sakhe uthe umfuka abantu umfuka ngisho ubaba kwami umfoka uSigwala okay mfoka Gwala manje sibongo sasifundiswa ikhanda lesikhohlo ukuthi nje ikhanda lami ladide ukusuka ngaleso sikhathi yazi ngithi noma ngihambe emgwaqweni sekuhleli nje kubanga umsindo wakhe hayi imoto zike zingishayela amahuthi njalo ngoba nje uhlele la kumanje nje liyashisa nje wangikhuluma ngaye ngoba ngithanda nokukhuluma ngaye kodwa nje wangihlukumeza lo muntu hayi ndabokusa manaka inkonzo zasekamerweni usamnika noma esedaba ngamsamnika ngoba phela ngendlela bayisibhaqo nje sasisikhala ngayo asengizilalela nezingane wona akusayona into yahlupha ngayo uyahlupha kodwa akithi phela uthi mayengithuka ke uyothuka kamemeze kuzwe bonke omakhelwane athi uyangincisha ungicisha ukuthi athi kushuthi khona labo banikayo usho ngihlalela la endlini ngaphuma ulindele naleli train emqala nemqala namazambane ayo ngithuka ke umemeza ushiyangalazi uyabona phela nawe ukuthi manje ngalala nalomuntu kuyakhulelela manje ngizolala kanjani nomuntu ongikhulelisa kodwa ongazenzi ithembiso uyayibona leyo hayi ke nomakhelwane bamsaba ngokuyashayana ngobhushu wakhe mo athi mayithi uyamkhoza umuntu umakhelwane athi hayi ungalenga ngena indaba zakwami athulele bathula abantu ngathi mangishaywa nje bawuvala iminyango bonke abantu emizini yabo ngoba sebemangisaba kwayena wathi sozwa ngaso sikhathi mayimbulela okay
Kunento engifuna ukuyibuza la ukuthi wakuthola useyintombi ntono noma wakuthola nawe empilweni usekwanyakaza. Hayi bangithola sengenganyakaza. Okay. Hayi man, omunye umuntu ebengaqamba amanga la ithi hayi wemvele kodwa umntwana ongakazi ube naye. Nganabi naye. Okay. Qala nje kusala wethu. Okay. Mangase kuthiwe nangi yena manje. Yini ongafisa ukuyisho kuyena? Hey, uthi anifisi nokumbona nje njengoba wabalekishisa ilindlu nje kumanje mina ngumuntu ohamba ehlala la ekhonophi. Anginandawo, inhlekisa nje ukuthi uhamba ehlala. Maye sekusuke ngokwakhe lo muntu esongithi ngihleli kuyena ufune ngithatha oplastic bami omnyama ngiyobheka kwenye indawo ukuthi ngibani ozongihlalisa. Angazi mize u4 nje sengihlalele la ekhonophi. Owena umuzi kanti awukuphi noma naniqashile kwalana nihlala khona? Angithi wakumjondolo lo wawushisa inamba phela ayisekho ngithi. Awusicathulisa ufika kanjani kushiseni umuzi? Ushisa phela umuzi ngoba uyabona ukuthi ithwethu uzosibulala ngalelo langa. Amalo ingqondo yakhe azitshela ukuthi sikhona ngaphakathi noma sibalekile thina. Okay. Uthe masizwa umsindo wakhe wawuzwa engakafiki. Mayiseza into engqwinda. Yabo noma sekukhuluma umunye umuntu ushawula uvalo ube ngathi nangoke seqhamukile kana kuyena ngoba abanye abazikhulumelana umsindo wakhe sewuhlela ula emandlebeni wethu. Sefune njalo ke bangalomsindo wakhe nathi sesifune sixoxana ukuthi sokwenza njani mayingena ngoba siyazi vele uzongena nomsindo. Nakho ke seniyabaleka manje. Sabaleka siyolala esikhoteni nezingane cabanga. Cela ukuthi wathi mayishisa kanti vele silele esikhotheni sithi losilunguza kancane siyabona lokuyavutha. Kwampahla zasha konke into nje. Kwasha yabo nje impahla ezasinazo kwangezombulela. Sesinikwa abantu besidabukela. Ushisa umuzi uyitshela ukuthi niphakathi nje. Shothi yena ngomqondo wakhe wayetshela ukuthi siphakathi ngoba phela wayelokeshilo nje ethi ngizombulala nonke. Uphi lo mlisa? Wabaleka ngelola ngishisela umuzi. Ngoba uyitshela ukuthi namhlanje anikho emhlabeni. Wabaleka ngaleso sikhathi ukuthi washona ngalapha ngimazi. Unengane ezimbili njalo. Unengane ezo2. Kwaphoqeka ukuthi lezi ngane ngizithathe ngizisima ekhaya kuba. Ngoba umakasekho. Okay, zisemakhaya ingane wena uhleli la ngoba uzama impilo kodwa ulokhu uhlala futhi emzini yabantu. Yebo ngizama impilo indawo yokuhlala nje nginayo kahle kahle. Kunomuntu oluzwayo udaba lakho futhi obonayo ukuthi uthe uneminyaka 46 na 46 futhi uyabona ukuthi esigabeni seminyaka okuyo namathuba semancane ukuthi ungakwazi ukuyiqhwandela kodwa mhlawumbe unalo into ohwana noma unento angakwazi ukuyidlulisela ezandleni zakho ibe usizo njengomuntu ohlala noma engabe kuphi lapha ekuthiwa kuvumelekile ukuthi ungahlala khona ngaleso sikhathi. Yiziphi izinto ngathi South Africa ngoba niyangibona futhi niyangezwa emva kokuthi ngihlunyezwe indoda iminyaka 14 ingidondonya ngesibhaxo ngilala emahlathini ngishaya ngiphume ngiyinqono idli inyama nabangani bayibuyizwa sifuqe kathina ngempuphu namazambane kuboqwaqwa ngemqala. Umbuzo wami ke uthi yini ongathi kubantu ungathakasela ukubekusize ngayo ngoba uzothi omunye mina lapha kwami nginecathule ethi omunye hayi mina kukhona ukudla kuningi ethi omunye hayi kungani ungafiki sithi ukulekelela nangengqondo nje ukululekwa kwayo ngoba ngempela iphazamisekile ingqondo. Yabo nje umuntu wesilisa nje empilweni yami sengeke ngimbuke njengesilwane. Athi noma ethi umuntu ukhuluma kahle ngimthathe ngimbhekiselena ngendlela engahlukumezeka ngayo. Ngiyithule noma khona umuntu ekhuluma kabi ngomuntu wesifazane ngibona ukuthi hey uthi ngimbambe ngezandla. Inhliziyo yami siyaphenduka yayimbi. Yes. Angiphonje uqamba manje. Ngenxa lendoda. Ngenxa lendoda. Endapholi. Hayi apholi. Umsindo wakhe nje awupheli emandlebeni wami hleli ukhona. Nengane bese zifeyila nje esikoleni nje ngendlela kwazi zafeyila. Lo ngizicothozisa ngithi hayi qhubekani noma ufeyilile ngibabeke esimeni. Ukulotsholwa ukwazi wagcina uthenjisiwe. Wagcina uthenjisiwe. Engakulekelela kuthini umuntu osekhaya? Umuntu osekhaya ngingacela nje ukuthi uma kwendawo yokuhlala nje mangathola noma ixhokovana lendlwana nje bese nenza ingubo zengane nokugqoka kwami ngoba ngisebenzi ngiyavolontiya kwalana engikhona. Hayi awukho umsebenzi sivolontiya ukushanela kumanje asazi noma sogcina sithatha ngaki iminyaka nivolontiya ukushanela ngowesithathu lo nyaka ngowesithathu man volunteer nitholi lutho asitholi lutho sibuya silambile njengoba ngomile umlomo ngilambile manje asitholi lutho nje ubuye endlini uqwace wona amanzi akho la uhlala khona.
South Africa ningizimu Africa niyaluzwa lolu daba unayo ID ikhona nengane zakho sinawo futhi certificate ungwase ningizimu Africa ngokugcwele shothi umuntu mayekusiza azi ukuthi umqanzi ungakulokho okuswele kodwa lokho kugunyaza ukuthi wase ningizimu Africa unako ID khona oba ngayishaya ngabusha ngoba seyishile unayo into ethi lo baba sikhona isikhala sokuthi ungazoxoxa naye maye uthi ufisa ukuxoxa nawe mawukuthi usakhona emhlabeni angifuna ukuxoxa naye nje eduze kwami ngoba manje uzongivusela amanqamu angifuni nje kwayena eduze kwami abekhona awiso lezi zinto zesintu ichitho nani usola udedengu bakhe udedengu bakhe ngendlala nezichitho zabantu udedengu bakhe nje ukuthi umuntu esifazana akakwazi ukumphatha kahle ngendlela engangimhlonipha ngayo into mayitha akayifuni ngenza sure ukuthi ifuna engayenzi ngempela ngoba uzothi umuntu ungambophi ingane maye khipha unquni yabona emaphoyiseni bengisathi ngisazoya khona wayevela ngimbophe namhlanje usazoya kulona lo ngithi ngimbopha namhlanje kusasa sela abuya tsake athi umuntu wenzani mina ngiboshwa mina ngane maye bangabangani bakhe namaphoyisa la ngoba ngendlela nje owayitsaka ngayo athi ngisho nganibopha mina ngokubulala qede ngingaboshwa futhi ngaze ke wayithembe yemadoda shuthi awuyanga kanye police station komvula hayi ngaya kaningi kanjani ngibasathi hayi lo muntu nimdedele kanjani ngilimele nginje mina ngimanqeba nguye nje ubona nginjena ekhanda ngibalike ngiqhweba nangemibese yabo kumanje ngiyawuzama zephuka amaqakala uthu kokubaleka ngafaka ukhonkolo ngaphinde ngafaka omnye ukhonkolo ngale Ningizimu Africa worldwide osukela namhlanje kumina kuyintokozo enkulu yokuthi ngiqinisekise lokho ukuthi Hlasimbe lolu daba njengoba lizokwela endlebeni zenu nani nizoba ingxenye yokuqinisekisa lokho engikushoyo ukuthi mhlawumbe bekufanele ningenelele lolu daba nibone ukuthi ningasiza kanjani ningenelele impela nje wayengena asoyisancinza umuntu wakho mo ngengazi ke la kulamatshola weyaphosa kodwa emakhaya wayengaganiwe wayengaganiwe abazali bakhe wawubazi ungabazi bangabazi phela ngoba lokuthi sohambisa ingane agcina shabalale kanjalo Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele akube intokozo enkulu ukubona esakhe isandla sidlala indima kulolu daba ngembono nangezenzo kungaba kukhulu esingakuthakasela kuvela kuwe isho kuthiwa ngabe kuncane kangakanani isiZulu sithi kubonga okuncane kubonga okukhulu ukhona lo mama ulindelo lakho usizo ukhulume wavela ubala engakhonjwe ngasibhamu ngoba akukho nokukodwa akushoyo athi kuzoba manga noma athi uzokwenza kube songathi udaba ufisa ukudlulisa lunjalo kuze nani nidlala inxexheba buphi ubuntu isiZulu sithi umuntu ngabantu no man is an island asifaka isandla nathi sibonga kakhulu kuba kanye nawe ushare lesi story ngiyacabanga ukuthi omunye umuntu wesifazana obhekene nesimo obhekene naso bengingafisa ukubuza umbuzo ukuthi yini nje elula noma engakahlukane nalolo daba noma nesimo abhekene naso singancozulile kuyena kodwa sisamphethe njengoba nawe sikuphethe kodwa wena yini yakusebenzela ukuthi at least ke ungalokho hamba uthi ungathale ndoda uthi hayi ngifuna wena babuye ngani zami ngifuna wena mhlambe iliphi iqhathi bengingathanda ukubuza umbuzo njalo kodwa mawulalela udaba lakho luveza ngokusobala ukuthi nawe ulimele Ay, ngilimele kakhulu. South Africa sibona le video elandelayo.